sokuthi izohamba ekuhulumeni iyobambisana kuhulumeni ibambisane nabantu laba abagqoka ama-t-shirt alihlaza ibambisane nalaba okuthiwa i-Freedom Front Plus bonke laba bantu yilaba ababesicindezele ngobandlululo lwabo yilaba namhlanje abasasibandlulula yilaba namhlanje abasasiqonela yilaba abaphikisa yonke into eyenzelwa ukuthi ithuthukise umuntu omnyama lapha eParliament. Bahlangana kanjani nalabo bantu ngoba labo bantu bayizitha zomuntu omnyama okubi kakhulu bese beyikhipha inyumbazana inhlangano ezinkulu njengana lenhlangano yomkhonto wesizwe phansi ngawo ke lamavoti eyarojwa ngawo kodwa iyona yesithathu enkulu la eSouth Africa iqala nokuqala yayingakaqedi ngisho 6 months yayisiba namavoti arojiwe kodwa ithatha ibeke kube inhlangano yesithathu ngokweyihlalo uyikhipha kanjani inyumbazana inhlangano engako kusho ukuthi nje oqala udeleli lenhlangano kuphela udelela nabavoti bayo kodwa ke ngoba umkhonto wesizwe khona isizulu lesisaselokishini ngelinye ilanga umkhonto wesizwe uzobakhipha ufake ngelinye nje la bangathana namhlanje bacabanga ukuthi ngenxa yokurobha bawompetha ngeke ngelinye ilanga izophuma lento emqondweni wabo esikushoyo ke thina kinina nonke bakomando umkhonto wesizwe phathi asifunde eyintweni ebezenzeka kwagogo ngoba sonke njengoba sila thina besikwagogo angisho ukuthi sonke besikwagogo bakhona mhlambe nababa nama experience ahlukile kwawakagogo lapha kwagogo wonke umuntu la emkhontweni wesizwe wakhishwa izinkinga ezidalwa ubuholi bethu balapha kwagogo wonke akekho waphuma ethanda nje kodwa sonke sathi nesibona unqamalala ukuthi awalikhanda elinye ikhaya nathi singakaphumi kodwa sasiliyosilangazelela ukuthi awu uyadela wena osulapho kufuneka ke enye yezinto wrong eyenzeka kwagogo ayikho into yokudelela ubani wadelela kuphi abadelelwa abantu ngoba abantu bayokukhipha leyanto yabona ke base sila emkhontweni wesizwe singabadeleli abantu bakwethu singadelelani ngisho sisodwa asisihloniphe thina umuntu ngamunye sihloniphe nabanye abantu bese sihlonipha ilunga nelunga lomkhonto wesizwe noma lisebholini noma like ebholini kodwa sibahlonipha abantu ngoba isona isisekelo leso sokwakha inhlangano sibagade abantu abasuka nalezi zinto ebezenzeka kwagogo abafika nazo ngapha emkhontweni wesizwe zizowulimaza umkhonto wesizwe kanti sithe iyona last line of defense manje sekuyona inhlangano manje sonke sesithembele kuyona nabo laba bakwagogo siyabadeleli ngoba mhlawumbe uzothi uyabadelela kanti udelela ofana noWellies wakamncunu
ongale kwagogo kodwa inhliziyo kade yahamba. Into ke leyo kufanele ukuthi niyibheke ngoba nginesiqiniseko mina ngoba ngiyabazi engithe nami sengisemkhontweni nabo basho kimina bathi uyadela wena usulapho. Ngakho ke siqaphele sibadedele nje siyofika isikhathi sabo. Naloyo ufikelwa isikhathi sakhe. Osesithathile isinqumo singabe samvimba simamukele nje angene la. Uyobuselungile. Ongasithathi hayi simbekezelele njengoba kushiya sikafika isikhathi sakhe kodwa uyeza. Uyogcina esendleleni. Ngathi ke la eChesterville siphuma ezimpini eziningi thina la eChesterville. Enye yezimpi yayiphakathi kwethu sisodwa siyabahlali bala eChesterville. Ngathi ke ngikwagogo ngathi hayi asinaxabana singalosigxekana. Kani ilungelo lomuntu ukuhlala kwagogo, ilungelo lomuntu futhi ukuhamba. Namhlanje sengihambileke mina. Ngithi ke kulabo abangakangilandeli nami. Cha, kulungile sonilinda nje noze nilandele nami. Kodwa asingaqabani ngimangale kabi nangifika la ukuthi bonke ngiyamangala ngithi hawu wena usula futhi nawe. Nalonke hawu nawe usula. Nami ngibuza ukuthi ngiphuma hapi njoba ngilandi. So ke kusizile ukuthi ke sibe nalomcimbi sibonane thina bala eChesterville. Bakhona futhi esizobancenga khona la eChesterville. Ngoba siyabadinga. Sobancenga ukuthi hayi wozani. Ngoba iChesterville into eyaziwa ngayo sivamile ukuthi sibe munye. Sivamile ukuhlangana. Namanje ke ikhona into eyosihlanganisa. Uma sekufika isikhathi sokuthi siyokhetha ngo-2026 hayi siwumkhonto wesizwe nathi sobe sinekhansela lethu bakwethu. Sobe sifune lethu nje. Ngoba eChesterville kuneyinkinga eziningi. Kwamasipala nje eThekwini kuneyinkinga eziningi. Angazi bangaka abantu baseChesterville bengicela nje ukuthi wemacingwane ngikwagogogo. Benethemba lokuthi ngizothi nangikhuluma kuzwakale. Wemacingwane kodwa amanzi siyoze sibe nawo nini? Wemacingwane kodwa ugesi siyoze sibe nawo nini? Awukhulume phela. Abanye babekhuluma ngezindlu ezilo zabhidlika ngalesa sithotho sika 2015 esingakaze ilungiswe. Namhlanje ke ngakhuluma ke kwacishe kwadabuka umlomo kodwa